Kubingelele ngiphinde ngwamukele mbukeli kwesimanzonzo sikulethela zona ke indaba efika ngaso ke isikhathi ke owaziwa kakhulu laphana ngokuthi ke udubula mavava sikhakhane ku TikTok usegxeke laphana ke indlela ke enza ngayo laphana ke yena ke ubaba ke umcineka udubula ke uveze nokuthi akayithandi ke indlela ke umcineka akhuluma ngayo uma ngabe ke ekhuluma ngegcokama ke elisha. Njengoba ke futhi sazi ukuthi ke uthi ke yena ke laphana ke umcineka uselithathile ke iside lokuthi ke yena ke uhamba naye ke ukhuzane. Mbukeli ake ngikuzwise yona ke le video yakhe ke laphana ke uMavava udubula njengoba ke simazi kakhulu laphana ke esohlangothini lakhe uMthandeni umfo kaManqele. Siyabonga. Azi kunento esengi experience ngomthandeni. Umthandeni uyabona uma engabe ephila nomuntu, uphila naye ngokweqiniso. Akakhohlisani nomuntu ethi siyaphila sibe singaphilelani. Sihleka inhlenini. Sihleka inhlenini. Awulalele le ngoma le. Konke kodwa le ngoma nje ingifilisa omunye umuzwa ukuthi umthandeni uyabona uma ephila nomuntu uphila nomuntu ngeqiniso. Uyabona ukuthi ngike ngezwa ke lesihluthu lesakamcineka sithi umthandeni uyahlabelela. Hey wena mcineka. Hey wena hluthu. Hey wena hluthu. Ikhona ivideo ebengiyenzile ngawe. Qede lapho wayireporter hluthu ndini. Bayivala leyo video leyo. So uma ungafuni ukukhomenta nomthandeni or ufuna ukukhuluma ngomthandeni yekela ungawenzi lawo masimba lawo. Akekho umuntu osekuphoqile ukuthi ukhuluma ngomthandeni. Akekho nje umuntu osekuphoqile ukuthi ukhuluma ngomthandeni. So angikho ke lapho kuwena kodwa nje ngifuna ukuthi bafowethu hey le ngoma kaMthandeni lena ebafana ikhona. Cala hasela ilalela amadoda kodwa uyawuzwa ukuthi ukhuphuka ngoshuni wakhe manje. Khuphuka ngoshuni wakhe bese suka lapha ethinta ikhehla ngapha ethi noma selayiguge. Noma selayigugela ikhehla. Noma selayigugela ikhehla kodwa ke ungihloniphele lona, ungihloniphele usibali wemthandeni. Duyaza mfowethu. Sikhova mfowethu. Hayi bafana kulungile bafana. Hey cula mthandeni, hey cula man. Hayi cula mthandeni sakuphiwa inkosi Duyaza. Sakuphiwa inkosi emfo kaManqele, sakuphiwa inkosi. Mthonga. Suka bafowethu.